Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Sizowenza izibalo ezimbalwa lana ngifuna ukukukhombisa noma ngikuzwise nje kancane ngikukhuluma ngama limits nama derivatives. Abaningi ke lezi zibalo bazama ukuzenza ngizothini mhlawumbe yabona nje ukufudumeza umqondo. Isikhathi esiningi abantu abahamba yabona nje into njengama competition ebalo bajwayele ukuthi bathi nje ukufudumeza umqondo ngebale njengalezi lana sobe sisebenza ke futhi nangama derivatives njengoba ngishilo nama limits sobe futhi sizama noma ukuchaza uthi ngizobhalela igama lakhona la qale ngikubhalele kuqala okumbalwa esizama ukwenza phi over phi wethu o negative no positive noma 0 over 0 kuyafana usuku usufikele ekugcineni phela ngithi phi usholo lokho ukuthi ufikele ekugcineni wadlula inamba wayiphinda kwadlula usufikele ekugcineni nje kungakusebenzisa esizosebenza ngako manje bayibiza ngeL'Hopital's rule sizosebenzisa yona ke manje noma sizozama ukufunda ngayo isebenza kakhulu ngo sin no cos nama limits sifuna ukubona ukuthi iyiphi mhlawumbe indlela njengoba subhala zibeningi la sifuna ukukhombisa ukuthi yiphi iqiniso indlela uma ngithi ama limits athize noma ama derivatives athize noma ngithi usin x over cos bani ukupho kuyiqiniso ngizokubhalela nje kube kuningi ukuze uthola umqondo waloko esizobe sikwenza la nje basobe siqala ukwenza lezi zibalo kaloku elazolo ke landela kama video soke senza ezinye izibalo ezicacisa kangcono futhi ngeL'Hopital's rule sithi ngino limit wa f prime x kuthiwa u0 ngesikhathi ux uya ku c ngiphinde ngibe ne limit ya g prime x kuthiwa nayo equal to 0 uma ux uya ku c phinde futhi ngithiwe ngine limit ya x ya f prime f over g prime x kuthiwa yona equal u1 kuthiwa uma ke line walama limits na kanjani kufanele ngabe ke okwenzeni isibalo sakho uyayithola impendulo ethi ilimit yakho uma ukuthi ux uya le ku c kufanele ngabe uno f prime x g prime c over g prime c kufanele ngabe imphumela yakho na u1 njengoba vele ubhalile lapha ngombala ohlaza asibone ukuthi okunye kuthini oqala lokhu sithatha njengokuqala lokhu asibheke ukuthi khona okunye futhi ukuthini twa ilimit yakho ngefana ux uma uya ku c uno fx basuthi plus minus 5 twa futhi uma une limit ux uya le ku c uno g prime x plus minus pi phinde ube no limit uma ux uya ku c uno f prime x over g prime x kuthiwa equal ku1 kuthiwa uma kunohlobo olunjena ke njengoba sifalela ngezansi na kanjani kumele ube nomphumela onje othi ngithathe leyo vele sinawo phezulu ngubuye ifana ngikwehlise nawo ngunamatselela ngezansi kuba kuyifana asibone ke manje njengoba sinikiwe ke izibonelo ezimbili kuthiwa uma ngenza isibalo sami fanele ngabe nginemphumela enjalo asibone ukuthi ngabe kuyiqiniso na noma ulokuqala okuzoba iqiniso noma yilokhu kwesibili okuzoba iqiniso sizoqhathanisa noma sibheke ukuthi ikuphi okuzosebenza ilokhu wa f prime x over g prime x osipha u1 lo elwethu kumele u1 okanye kuzoba yilokho kungezansi okuzosikhiphela impendulo ecishe ifane kodwa uyabona ukuthi ama limits ethu phezulu esisebenze ngawo awafani akusiyona into efanayo
akusiyona into eyodwa. Asiboneke la ukuthi yini esingayenza ezosikiphela okuzosisiza ukuthi sisebenze ngako. Sithi ngino limit x uma uya ku0 ngibe no sin over x, usin x wami over x, ngibe kupho ngakufaka nje ukuthi sikube isibalo esinomqondo. Ngibe okay ngizothi 0 over 0 ngithi x wami usin x wami lo shuthi impendulo yakho 0 over 0 ngoba bo x basusana, uma x uya ku0 kuba u0 base siba no x siba no 0 over 0. Shuthi fx lo ingenelana no fx ngoba uyabona ukuthi uqala 2 yangenelana futhi no gx, yangenelana no gx. Shuthi f prime x wethu uba usin x base la ngezansi ku x wethu uzoba ke u g prime x wethu, okusho ukuthi kusiphe u0 over 0. Kuhleke okuqale kusinike nje ithemba lokuthi mhlawumbe kungasebenza lo lokho esikubhale eqala, lama limits esiwabhale eqala hayi lawo esiwabhale ngezansi. Kodwa phela ke asiqhubeke ngoba ngeke sazi nje ngokwenza okuqala. Asibone basenza f prime x, sithi sino cos manje ngithi sebenzisa usin, sisino cos x, u-g prime x wethu nanke siwufakele u1 wethu ngapha. Asibonele ama limits uma u-x uya ku0, uma u-x uya ku0 ukuthi sifinyelela kanjani, sibe no1 ucos x over 1 uzosipha u1 over 1, ucos x wethu 1 wa 1 uzosipha u1 over 1 uma ilimit yethu x uya ku0. Asibeke ngala kuma ilimit yethu iya ku0 futhi nangapha sibe no f prime x ezansi u-g prime x osipha u1, okusho ukuthi basibuyele emuva na kanjani, ukusho ukuthi ilama limit okuqala ngasebenza njengoba kade sihlawumbisile vele nje apha siphume sithole umphumela wokuqala, okusho ukuthi ngathi ilawo okuqala ama limit ethu angasebenza. Asibekela ukuthi ngabe kuyangenelana inzansi sitholile u-over 1, singasisekela la sisho ukuthi kunjalo ilimit yethu uma u-x ubhekene no0 sithole ba usin x no x wa1 nakho siphinde sathola no cos siphinde sathola no cos x over 1 osiphebani u1 over 1. So wenza futhi ezinye ibonelo ezocacisa.